Siyaphakama nokuyikhetha inkosi yamalanga lethu uNyazi Lwezulu. Lolo khulumayo ukhonsila kaBhengu enkandla enkosini yakakhanyile izidlozi. Namhlanje njengoba ngilapha ekhaya lomphefumulo ngithunywe okhokho bami. Namhlanje ngizohlambulula umndeni wakomalume kaGcaba nomndeni wakaBhengu. Umndeni wakaBhengu kade sebehambise imbuzi esibili yokuqoqa abantu abadala. Uthe mase sihambise imbuzi esibili sovuka inhlambuluko emndenini wakaMalume kaGcaba. Umfowethu umbuzeni watapha amathuna akomalume. Manje sokuvuka inhlambuluko kanti kunenhlambuluko nakhona futhi emndenini wakaBhengu kusukela komkhulu kuze futhi nakubazali bami kumama kubhuti bami khona babeshaya umama wami mase bephuzile. Kulo nhlambuluko futhi naphakathi kwethu kwawo basingazwani njena ubhuti wami omunye inkosana waze washona eshayene nobhuti wami omunye. Lo bhuti wami lona omunye othwele utapha amathuna komalume bathi abakomalume abazi ukuthi koqala yenze njalo khona into ophinda ifune ezoyenza komalume. Ngakho-ke umanaza eSamahle njengoba ngithe ngilapha ngosuku ka-14 kade ngisuka lapho engihlala khona sezathi amasesiphuma siza sihamba endleleni nalento abane ngihamba nayo ngizakhala amasele. Uma ekhala amasele sizofika lapha esangweni awusuwenze futhi eselala amasele ngithi ngawo salandelwa amaselesele. Hayi sifike-ke silale senze isipothini ngithi mase ngilele ebusuku laphana endlini kamama umkhokhela ikhisha sasile khona bese ngiziphupha ngizothi umuntu sekunenyoka futhi la ekhaya ishaya ngomezeke igama ethi ishaya. Ngilale kuyabama sengiphaphama ngizwakhala isele ngase ngihlupha ngozobuza kumshumali manje ngathi ngiphuphela kanjena manje ngezwa sekhala isele manje sethena umshumali phakathi isele linani malikhala ngithi ngiyalesaba mina isele uthi usaba abantu bakini ngithi ngiyabesaba abantu bakini labasebadingwa amaselesele. Ngiyacela uNkulunkulu sekuphameni uNyazi Lwezulu angihlwithele laba bantu bakithi ayesebadingwa amaselesele ngoba bese ngikhonjisa wathi baba uNyazi Lwezulu lengane lelo ibona la amaselesele amancane yilaba amatwana abaphuma ngomntwana wakho owayebabe bamkhipha benza imbungu ngayo lamawela uthu lamaselela abadala yilaba nomntwana wakho naye wathwetshula naye washona nomthandazo laba abantu bakini-ke labese bephenduka amaselesele. Ngiyacela uNkulunkulu sekuphameni uNyazi Lwezulu konke lokhu akuhlwithe ngisengilele ebusuku ngaphupha ngilapha ekhaya lomphefumulo ngase kuvuka inyoka mangiyibuka le nyoka lena uthi yena ngathi babucabu uthi hawu le nyoka isingene ngaphakathi kanti bengigula ebusuku kakhulu ngase ngathatha amafutha ngagcoba wayesethena lo muntu hayi wena busugcolela amafutha kuyeze ethi ugule ukuze uthole le ndlozi lena yalapha ekhaya lomphefumulo. Kumanjena nje bona silibekile uyayithatha ikhandi silibeka isilihlanganisa nomsila wathi ayibona ithuthile wathi nathatha naye ngokwedwa ishaya ngase ngiyashaya ikhanda lenyoka esethi bhasobho qaphela uvula amehlo kunabantu asebezonda kanti vele nawe awunalutho. Ngiyacela ukuba sekuphameni ukuhlambulukela nengane yami yathenga amafutha kwamanzi lamafutha uthi ubaba unyanga ezulu amsebenzisa kabi uthi lamafutha ayithwala ngitshele le ntombazane ukuthi ayiyeke lamafutha ingawagcobi. Ngicela ukuyihlambulukela-ke nengane yami umfana kuyona endala bathi abantu bakithi ithwele ingane siyithwele ngengane yayo yomfana lengane siyiphendule imkhovu mayiqhamuka kuba ngathi bayafika lapha ekhala mphefumulo lengane isiwumkhovu mawuthi ngiyayibona engane sengiyayesaba lengane ihlinza abantu bathathi baphosela izinja amathuba begingwe izinja sokukhama ingane yami lenomfana sebeyisayena manje kandokuhle lona usephendulise kumkhovu lona. Ngiyacela ukuba sekuphameni lengane sigule inyaka isingamathambo ngiyayisaba ngizwa sengitshela izingane zami ukuthi lengane siyagula kakhulu. Ngicela ukubashende umntwana amkhumbule lo mntwana mncane ngicela ukubashende ukuthi njengoba ngizothathela ukhokho bami amacala ngenze engikuthunyiwe ngingenze angayikhona. Ngicela ukuba ngiphe isibindi ngoba anginalutho nomndeni wakithi busiyasondela nawo wonke ukuze sizothethela ukhokho bethu amacala. Ngiyabonga Nkosi busise ngizwile. Eklethi inkosi yasebuhleni noMnazaretha
Igama nguNokwanda Ngwakanqumalo, kodwa ngibiza isibongo sasekhaya komama kaNgonyama wasenkandla ezintinini ngaphansi kwenkosi uShezi. Manazaretha ngiqale ukuzala ekhaya lemphefumulo kwaku-2022 ngisebenza ngale emhosheni ngabona amawele ubaba ehlezi sitshela ngawo ukuthi unamawele kophadlu emhlabeni. Ngathi ngiyasebenza ngale emhosheni bese kuqhamuka amawele afanayo sengathi ngiyawatakula lapha emhosheni Manazaretha. Kepha isibonakaliso ngisibonile Manazaretha ngisithunywe inkosi ilanga. Sengathi Manazaretha sihleli la singamakhosazane. Kwase amemeza uMshumayeli Majiya wathi amakhosazane ngicela asukume azolekelela ngokuqoqa iminikelo. Ngithethe ngibona Manazaretha ngabona enye inkosazane isukuma kuqala ihambe iyosiza ngokuqoqa iminikelo. Ngithe manje ngiyasukuma Manazaretha kwasukuma ngathi ngithathe ngiyasukuma ngabona inkosi la ngiza kumina. Ithi inkosazane uyayibona leya nkosazane ikhomba lesukuma eqala ngesikhathi uMshumayeli Majiya ememezela ukuthi amakhosazane awasize. Wathi uyayibona leya nkosazane njalo makuthiwa qoqa iminikelo lapha ekhaya lemphefumulo iyona esukuma kuqala. Usethi-ke inkosi ilanga le nkosazane sisize sayipha thina isibusiso sa-100,000. Usethi-ke inkosi ilanga ngicela ngiyakuthuma nkosazane ukuba utshele wonke amakhosazane ukuba uMshumayeli uMajiya ememeza ukuba amakhosazane awasize ngokuqoqa iminikelo ungabikho inkosazane ezohlala phansi. Uthi yonke inkosazane imihlamlukileyo ngicela isukume ungabikho inkosazane ezohlala phansi. Ngiyamcela uShemba akhumbule umndeni wasekhaya bomama kwaNgonyama ngoba kade ngeyi-23 zikaJuni kade senzela ugogo umshado wakhe njengoba nawe ahamba ngengozi yemoto kade qeda ukwenzela umkhulu umsebenzi wabuya ngesibonakaliso wathi ulandwe omkhulu ngoba le nkomo bekufanele enze ngayo umsebenzi befanele ngabe uyiganise ngale nkomo enze ngayo umsebenzi. Kuphela iminyaka-ke singamenzela ugogo umsebenzi ngeyi-23 kaJuni kuyo lo nyaka sahlanganisa nomalume samenzela. Uthe ngosuku esamenzela ngayo ngase ngalunywa inyoka layo ethangeni kwakuyisonto. Ngalunywa inyoka ngaphusunyiswa umalume bathi hayi inyoka ingenasibiba. Uthe esenzela ugogo lokho kwadlula. Uthe masiqeda ukumenzela ugogo ngase ngabona ngilele esibonakalisweni ngabona ikhanda elingenamzimba lesakwazi lisinenwele ezinde lesakwazi ezayibophene. Sithi-ke mzukulu uyabona lo mshado kade niwenzela ugogo wakho awukho. Singambona nogogo nawe ukhona la eceleni muhle nogogo unuka kahle lesakwazi siyanuka. Uthi uyabona lo mshado kade niwenzela ugogo wakho awukho ngoba mina lapha engihleli khona usuyangithatha usengathi uyangikhombisa lapha ahleli khona. Uyangivulela indawo eyisitamkoko uma ngivule indawo eyisitamkoko angiboni phakathi kumnyama kodwa ngizwa amanzi ahamba sengathi kuney'khukhula. Usethi-ke mzukulu mina ngihleli lapha usethi batshele bonke ukuthi lo mshado kade niwenzela ugogo wakho awukho. Uma ngibuza umama uthi-ke ukhokhokazi ukaMagwaza owahamba engaganile nokhokho wethu wahamba eyodlala induku washonela khona lapha. Manazaretha ngiyamcela kuShemba akhumbule umndeni wasekhaya womama inkosi ibusise nikuzwile. Amen.